Wanyathela wazibuka amacele African Butter T4D bathi Legend 50 silwane esinamandla kwenyukela noma kwehlela. Wahlaba wephukela inhliziyo zamashinga neshima neqamqhame bagwekazi imbewu yamagabade ngogabadela inkundla zakwabulawayo. Wawa kahle wawela ensimini yasebukhosini kwaqhuma ishumi le ntombi wazala tu wazala mtimane ungasabonanga gusu le ndawo. Mlomo kathi thimanga wena ngengoma yakho wayibiza wathi isibani sami sokhaya noma ngilele kunini manje. Hawu kodwa mhlaba ngiyabheja ngeyakwethu. Hawu khula mntaka sisikhula mntaka dadewethu. Yakithi yogana ngoyihlabela inkakala entabeni sambulo sentombi zasohambeni. Yebo yamntombi kamkhangisa mthengisi kuyigugu buyahlonishwa buyavikela. Intombi ingafuni ukuziphatha kahle ihlale ngentombi ngcono ivele iyeke ngoba kho mntombi baxutsha nomjolo. Kuhlobonye tshitshi noma ijongo sesendlela imali yomjolo. Bathi uqamgqama ugqamuza la kwethu yebo yamntakama. Dela mfazi ongazalanga uyothi wabona nuzele kabi mfazi ozala intombi eziphethe kahle ngoba umendozi uthola sizoncindela. Zishawa zisemaphuphu kudliwa inyoni nehleka. Amadoda asanda ngemlomo njengamabhakede ezinhle ngenkomo zaso kwaba inganekwane. Yipetshisi lakithi ubuhle bendalo obusesivandeni sesizwe. Yibinda nobuhle wakwethu.